But now Hallelujah. Sanibonani bazalwane. Sele few days ukuthi singene ku-2026. Sibonga uNkulunkulu ohambile nathi kwase kwaba la. Ngibonga the relief eniyenzayo ukuthi nina kumama wenu. Ukuze nami nangishayekile ngiphumule ukuthi hey bayinzile abantwana. Kube beningeke nimangale nje ngale kheke nje liyasiko nje ngidle khona lapha. Kanti le tafula la nelihle kangaka. Happy birthday da. Ayikho political organization engi-affiliate kiyo marikhona mara ayikho male gama lakadali lacishe langenza ngaya kwenye ngithi ngizama ukukhomba ukuthi ngithanda le gama ongezwa okwakheke lo. Thank you ngebirthday yakho sambonga uNkulunkulu akugcine. Ngibona uMasimina kuphosholoza lapha hlalisa iCrown kahle or angazi bekenzana alungisa iCrown or alungisa la behleli khona. Amen. Hayi ufuza ubaba sana. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyabonga ama-groceries asecampini angenayo. Ungamthinta ngehlombo seceleni kwakho ukuthi ungakhohlwa phela. Umtshela ukuthi ungakhohlwa unganyamalali. Amen. Kunendaba ubaba uMajibi bekumele ayilungise yenkonzo ya Tuesday. Tuesday holiday is 16. Sivama ukukhonza manje asazi ukuthi sinikhulule nibone izihlobo. Ngisho abakhonza Tuesday. Senzeni. Abantu
Ngizothanda ukuthi siyeni ezwini emva kwalo singene emkhulekweni singathathi lula kumele sikhuleke. Amen. Incwadi kaNehemiya chapter 6. Ukhona uNehemiya. Nami ngihlale ngimbona. Verse 1 kuya ku-3. Okay, kuya ku-4. The book of Nehemiah. Kwathi lapho oSanbalati noTobiya noGeshemi wase-Arabiya nezinye izitha sebezwile ukuthi ngivusile ugange nokuthi akusasele sikhala noma ngaleso sikhathi ngangingakamisi zivalo emasangweni. OSanbalati noGeshemi bathumela kimi bathi, woza sihlangane komunye wemizana yasethafeni lase-Ono. Babehlose ukwenza okubi kimi. Ngathuma izithunywa kubo ngathi, ngisebenza umsebenzi omkhulu, anginakwehla. Umsebenzi ubuya ukumelani, ngiwuyeke ngehlele kini na? Bathumela kane kimi ngaleyo ndlela, ngabaphendula ngokunjalo. Now when Sanballat, Tobiah, Geshem the Arab, and the rest of our enemies heard that I had rebuilt the wall, and that there was no breach left in it, although at the time I had not set up doors in the gates, Sanballat and Geshem sent word to me saying, come, let us meet together at Sheraphim in the plain of Ono. But they were planning to harm me. So I sent messengers to them saying, I am doing a great work and cannot come down. Why should the work stop while I live to come down to meet with you? They sent word to me 4 times in this way, and I answered them in the same way. And I answered them in the same way. Icela si celebrate noma singene emkhulekweni silandela each and every verse yale chapter. Verse 1 cela simphinde. Kwathi lapho oSanbalati noTobiya noGeshemi wase-Arabiya nezinye izitha sebezwile ukuthi ngivusile ugange nokuthi akusasele sikhala noma ngaleso sikhathi ngangingakamisi zivalo emasangweni. Amanye amagama oSanballat, Tobiya, Geshem, izitha zikaNehemiya. Bese izwi liyachuba lithi nezinye izitha. Kungenzeka empilweni yakho ucabanga ukuthi uzondwa abantu abawu4. Kanti awazi ukuthi bawu13. But kulamazwi nje just for 2 minutes ngiyawe ukuthi sisemoyeni nabezwayo bayidinga le ndaba. Kuthi ubonga uNkulunkulu ukuthi ukusindisile ezitheni ozaziyo nasezitheni ongazazi. Akusho ukuthi lezi ongazazi bezihlezi phansi izigoqe izandla beziplana, but uNkulunkulu akavuma. Ungambonga uNkulunkulu sesigoqa unyaka nje ukuthi impela Geshem, Tobiya, Sanballat. Amen. Ngicela ukubonga kwenu kube yi2 minutes ukubonga okukhulu yokwenza ekhaya. Sisemoyeni asibongeni nje. Join nawe ekhaya ubonge nathi.
sothini empini sothini mabaceda ukuthandaza one verse empini sothini. Thank you, Jesus. Siyabonga. Siyam-owa uNkulunkulu izibongo. Beka from January kuze kube manje ehema ukukhuluma lamazwi lawa. Mphindeni uverse 1. Mfundeni ngeEnglish manje. Now when Sanballat, Tobiah, Geshem the Arab, and the rest of our enemies heard that I had rebuilt the wall, and that there was no breach left in it. There was no breach left in it. Right. Although at the time I had not set up doors in the gate. Izitha sezizwile ukuthi ugange lolu ngilivusile. Sezizwile. Every time endleleni yokukholwa uma kunokuhle okwenzile ngempilo yakho, ngefamily yakho, ngebandla, izitha ziyezwa, zizozwa. Uyezwakala. But namhlanje from January kuze kube manje, I'll check ama achievements owenzile. Bengizindla ngabantu abasha nangiza ngapha endleleni. Ngithi omunye angathi hlezo ongahambanga kahle esikoleni disiye unyaka uphela angalahli towel. Yes, angabi hopeless. Ngoba ajabulele ukuthi ugange lolu luqedile. Akayekanga ngoMarch, akayekanga ngoSeptember, uze waqeda. Ziningi izinto oziqedile, ozenzile noma kusele izikhala uzivalile, kusele izivalo manje. But uyadinga ukumbonga uNkulunkulu. Kuthi kuloko okwenzile kusukela ngoJanuary kuze kube manje. Ungavumi uSathane akuncishe izibongo. Ungavumi the enemy kuncishe izibongo. Uyadinga ukumbonga uNkulunkulu. Kuthi baba ngenzile kusele lo. Fundisile abantwana mama kusele lo. Wenzile kusele lo. Uthengela abantwana izinto bozidinga kusele lo. Ungayikhohlwa the achievement.
Bonga uNkulunkulu ngempilo yakho ngama projects owenzile as an individual. Kuthi ngisabonga uNkulunkulu ngezikolodo nje oye wazama ukuzafula. Akekho zokushayela izandla. Kumele kubone wena ngoba uSathane bekazi ukuthi wenzani ngokufaka ezikolotweni ezingaka. Bonga uNkulunkulu okwazi ukukukhulula namhlanje ekseni. 2 minutes asibongeni. In a relevant song, 2 verses. Verse 2. Song, 2 verses. Relevant song. Sweet Jesus, sweet Jesus, what a wonder you are brighter than the morning sun. You are fairer, much fairer, like a lily that grows by us. You are precious, most precious than gold. Unamazwi akhulunywa ila madoda vela as an invite athi woza, come, woza. Ubiziwe from January kuze kube manje. Bizwe makhosi amabili. Inkosi yokuqala beyiloku ikubiza inkosi uJesu. La uthi uyaphakama ithi woza ehla. La ubona sengathi uhambile athi cha ungakhohlwa. Umile aqaphele ukuthi angawi. Ikubiza inkosi uJesu. Kunephimbo futhi lesitha belikubiza. Izinto ezingasi right odlulekizo. Ezinye uma uqaphela bekwenzakala before uzoya enkonzweni. Ezinye bezenzakala on the eve yokuyokhonza. Zonke lezi zinto bekuyiphimbo lesitha elithi woza. Ngithanda amazwi uJesu wakhuluma kuPeter. uPeter langazelela ukuza kuJesu ehamba phezulu kwamanzi. uJesu uthini? Woza. Nawe lelanga usindiswa. Lawa mazwi awezwa ukuthi woza. Woza uzophila impilo ehlukile kuneyezwe. Woza ngizokufundisa ukunqoba, hayi kwezwe. Ukunqoba ukuthola enkosini. Uthina senkosini sinqoba kanjani? Woza. Shela umngane wakho seceleni kwakuthi woza. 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 Angeke ubonge yini ukuthi baningi abawoza obanqobile na. Baningi ababizelwe emaphathini. Baningi ababizelwe ematafuleni webetrayal. But namhlanje sidinga ukubonga uNkulunkulu. Kulo owoza bonke laba Nkosi ubukhona. But simcela uNkulunkulu kwangathi this year sisaya ku 2026 anga increase umoya wethu wokudiscern. Kuthi ngenkathi kuzwakala ukuthi woza sibe sazi ukuthi umoya oyingcwele uyavuma na. Noma umoya oyingcwele uthi cha akubizwa wena.
noma ubizwa iphimbo likaSathane. Woza. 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 Woza ngizokufundisa ukuthi kuhamba kanjani. Woza ngizokufundisa ukuthi iChristmas yini. Woza ngizokufundisa ukuthi uma unganakudla ngeChristmas akusho ukuthi uJesu azange azalwe. Njengoba nakunganakudla ngePassover akusho ukuthi azange afe. Woza ngizokufundisa. Singambonga uWoza. Bonga uWoza nje okhe wamuzwa endlebeni zabo. Baningi ababizwa basakhonanga ukubuyela emakhaya. Baningi abayobizwa kule season. Bayobizwa baphethe amabonus. Unfortunately umntwana ngoJanuary akayoba nemali yeregistration ngoba ubizwe iphimbo lesitha. Baningi abayobizwa omama emakhaya basale belele imicamelo imanzi ngezinyembezi. Shilo Tuesday ukuthi ozisabi izinyembezi zowesifazane ngoba uma zingehla ngenxa yakho ungathi uthakathiwe kanti awuthakathwanga. Ozisabi izinyembezi zomfelokazi, ozisaba izinyembezi zomuntu. Baningi ke abayobizwa manje. Abanye bayobuyela emakhaya man. Kusiyami kuthethwa amakhadi. Badrowisa wena. Bakhapha wena noma bakuhlalisa eback seat. Kwakhishwa ilaptop. Kwathiwa singene. Khipha izimali zama bonus. Konke lokhu kusukela kuWoza. Baningi abazobe bajive emaphathini. Athi ngo-10 ngiyahamba ngibuyela kami. Isitha sithi Woza man. Kusese early ngo-10. Ngoba sazi isitha. Kude sifuna ubuyele ekhaya. Ikhwama zi-empty. Ubuyele ekhaya kwangathi awuzange uthola amabonus. Shelo seceleni kwakuthi ngiyamsaba uWoza. Bese uyasho ukuthi ngiyamthanda uWoza kaKristu Jesu. Ngoba la engiholela khona hayi khona. Where he lead me I will follow. Where he lead I will follow. Bengideliver speech nje. Indaba isekutheni Woza. Angeke ke this year ube brave enough ku 2026. 2025 aphela kule festive lama holiday ube more wiser. Ukhiphe wallet yakho uyibeke la. Ubheke ukuthi uyospenda kanjani. And ujabulele ukuthi 70% yemali engizoyispenda kuzobe kubenefite ifamily yami rather than jabulisa abangani. Angithi bonke abangani babi but bakhona abangani abangasebenzi abalinde wena osebenzayo kunini izoshare. Maungasheriswa mawunikele ngokuthanda kwakho ungapressurizwa. Asifunde nawo amazwi okugcina. Amen. Amen. Verse 3. Ngathuma izithunywa kubo ngathi ngisebenza umsebenzi omkhulu anginakwehla. Umsebenzi ubuye ukumelani na? Ngiwuyeke ngehlele kini na? So I sent messengers to them saying, I am doing a great work and cannot come down. Why should the work stop while I live to come down to meet with you? I'm doing a great work
Angizoma. Hey kungathi abantu abasha bangayibamba lezi. Bangaka abantu abasha bavala incwadi bestudisha. Kwangena icall. Yathi la sikhona kumnandisha. Udinga lamazwi nje. Ukuthi I'm doing a great work. Anginovuma ukwehla. Anginovuma ukwehlele uno. Anginovuma ukwehlela phansi. Kwangathi ibandla likaNkulunkulu kulezi insuku lingaba nalenkani yokuthi angiyovuma ukwehla. Angiyovuma ukwehliswa indlala. Angiyovuma ukwehliswa inzondo. Angiyovuma ukwehliswa ukuhlejwa. Angiyovuma ukwehliswa irejection. Angiyovuma ukwehla nje. Angiyovuma ukuthi kungabi nemali ngesikhathi esithize ngifisa ngaso kuze kungehlise ngishone uno. Ngoba kushiyo ngokucacile kuthi ngibizelwe uno nje abangibizela okuhle bangibizela ukuzongilimaza. Glory to Jesus. Asivaleni nganamazwi kodwa ngiyovuma ukwehla. Asiwasho 2025 ephela angiyovuma ukwehla. 2026 eqala angiyovuma ukwehla. Uyazazi izinto bozipurpose ngo2025 ukuthi ufuna ukuzenza. Ezinye uzenzile, ezinye awuzenzanga. But lezo ongazenzanga just purpose in your heart. Ukuthi ngo2026 yozenza ngoba angivumi ukwehla. Angithande ukuhlala lapho kune kane khona noma banye bengahlala mina asiphakameni kuphakame nomuntu wakho wangaphakathi. Phansi awusiye wena umuntu ohlanganiswa nefailure. Awusiyena wena umuntu ohlanganiswa nedefeat. Awukaze wena ube umuntu ukuthi ekhaya ngalezi ikhathi uwazi kahle ukuthi bathembe wena ngokudla uvale iback pocket yakho ukuthi anginamali kube unayo thunjiwe awubelongi lapho wena ubelonga lephezulu. Asibuye la sazalwa khona. Nkosi yethu uKristu Jesu yalenga eCalvary. Yalenga kwabona wonke umuntu. Wonke umuntu wabonga uhlazo. Wabona uhlazo. Lolu hlazo bekenzela ukuthi thina singangeni kilo. Wena usuye wasohlazweni. Wena usuye ukutshela abantu ukuthi bantwana basekhaya senifikile nizodlala. Wena umoya engcwele ohlala kuwe uyakunika iwisdom yokuthi uphunyuke kanjani la ubambeke khona. Glory to Jesus.
namhlanje kule nkonzo asibongeni uNkulunkulu ukuthi thina sibelongani phezulu singaba sentabeni. Glory to Jesus. Anginandaba ukuthi kusela how many days ukuthi unyaka uphele, mhlambe sowunama conclusions akho. Mina uNkulunkulu engimkhonzayo ngimazi ukuthi angenza noma yini manje, angenza noma yini kusasa, angenza noma yini Monday. UJehova Sibawuti othi kuJeremiah, ngiuNkulunkulu wenyama yonke, akukho ongahlulayo. Ungasheshi uvale ibag yakho, uNkulunkulu angakaqedi ukufaka. Akakapheli u2025, usaqhubeka u2025. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Asithandazeni babo ingcwele. Ngiyabonga emini umoya kaNehemaya owampha wona okunqoba izimo, wezwa nephimbo lesitha, akavuma ngokukhohliseka. Noma ebizelwe endaweni enhle, noma ebizelwe ethafeni elihle, wena wavela kuye ukuba disene ukuthi lapho ebizelwa khona kunokufa phakathi. Sisayongena u2026, siqhube unyaka wonke, sivikele unyaka wonke lapho sihamba khona egameni likaJesu. Usasipha amandla wokwakha izitha zizozwa, izitha bese ziyathukuthela. Azithukuthele sinawe, azithukuthele sivikelwe nguwe egameni elinamandla elenkosi uKristu uJesu waseNazaretha. Amen and amen.